Namhlanje sixoxisana ngabantu besilisa abathatha isikhathi eside ukufika kuvuthwandaba noma begcina bengafikanga, lokho esikubiza ukuthi delayed ejaculation. Sanibonani, uDr. Weather Blue Clinic yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 elanga langempela sonto la sikhuluma khona ngeyinkinga abantu besilisa ababhekene nazo. Siqinisa kakhulu inkinga zasekamereni. Phinde mina uDr. Love siza kamshengo ukhosini FM njalo ngolesibili kusuka ku-1 kuya ku-2 ezintathakusa. Yebo, njengoba kade sengishilo ke namhlanje sikhuluma nge-delayed ejaculation. Please remember to like this video, view the other ones as well, and if you find my content in ukuthi uyayithanda uyayithokozela kunokuthile efunda khona, please just follow me, upress the notification button khona uzokwazi sonke isikhathi makukhona okuthile kuyithiphe ngikunika nakwasekamereni. Namhlanje sikhuluma nge-delayed ejaculation. Delayed ejaculation asijwayeleke ukukhuluma ngayo yona iyini, ilapho umuntu wesilisa ethatha isikhathi eside ukufika kuvuthwandaba, kodwa ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ethatha isikhathi ngalendlela ukuthi egcine fikanga kuvuthwandaba ke. Yindaba singajwayele ukukhuluma ngakho, sijwayele ukukhuluma nge-premature ejaculation ngoba baningi bayayiqonda i-premature ejaculation. Ile delayed ejaculation engavamile, kungani ingavamanga ingoba isifo esingandile ngaleyo ndlela, kodwa siyazi ukuthi kulabo abambalwa abaphethe kuba indaba enkulu ngoba iyabafrustrate kakhulu. I-frustrator umnikazi wendaba, i-frustrator no-partner cabanga ukwenza ucansi olungapheli niqhubeka kungafikwa kuvuthwandaba. So you can imagine stress efika naso ilona i-delayed ejaculation. And lokho kuchaza ukuthini, owesifazane engenzeka ethi efike kuvuthwandaba kodwa lo nenkinga yokungafiki engenza ucansi egcine seli-exercise nje kuphela, engasakwazi ukuthi fike esikhathini la ajabulela khona ngokuthi areche adedele achithe afike ku-orgasm. Siyazi ukuthi into ezo-2 engafani kodwa sijwayele ukuyisebenzisa njengento eyodwa ngoba kwenzeka ngesikhathi esifanayo ke lokho. Siyazi ukuthi umuntu lapho ene-delayed ejaculation into yokuqala abantu befuna ukuthi isikhathi esingakanani. Ngiyazi even the-premature ejaculation masikhuluma ngayo, into yokuqala abantu besilisa bayifuna isikhathi esingakanani. Siyazi ukuthi ngokwencwadi kuthiwa makuthatha ucansi luze kufika ku-30 minutes lapho ungafiki khona kuvuthwandaba, yebo ku-prolonged ejaculation lokho. Kodwa-ke mase kuza le ndaba enzocansi, uma uyibukile lenye ivideo yami ngizoyifaka ilink yakhona la ngenzansi sikhuluma nge-premature ejaculation lokushesha ufike la ku-delayed ejaculation kuyinto efanayo. Asisiphushe isikhathi kangako, esikuphusha kakhulu ukuthi wena mase kwenza ukuthi ube uncomfortable noma kwenza upartner wakho ukuthi ube uncomfortable. Ngoba mase kuze indaba zasekamereni, indaba that are very personal and intimate, asikho isikhathi ukalana nesikhathi uma nise-comfortable, it's okay for nina. The moment kuqala ukuba uncomfortable for nina as a couple, that's when we get worried la kufanele khona nikwazi ukuthola usizo ngoba siyazi ukuthi kuba nale nkinga kufaka inkinga engakanani kuma-relationship abantu, kanti agcine ngalapho futhi kuba nzima kakhulu kubantu besilisa ukuthi basukume bethole usizo. Big up to all the men abantu benenkinga sekamereni besukume beyothola usizo, and big up to all the women abasupporta partner babo la kunenkinga khona sekamereni, kuhanjwe ndawonye ukuyothola usizo noma umbonise ukuthi kunenkinga ethile, ngoba siyazi basezindabeni zasekamereni kubalulekile ukuxoxisana. Nayo i-delayed ejaculation ifana nayo premature ejaculation, ifaka indaba eziningi edinga ukuthi kube nokuxoxisana okuthile kuba khona kwi-couple ukuze izinto ziqhubeke kahle. Yebo-ke asiqale la ukuthi yini ezingenza le delayed ejaculation esikhuluma ngayo. Siyazi ukuthi ngenziwa izinto ezithile eziningi ezingafani. Siyazi kunezifo ezithile, ukwehla kwa-testosterone, inkinga ze-thyroid, ushukela, izifo nje eziningi ezithile ngenza ukuthi kube nale nkinga. Yikho sithi kubalulekile ukuthi uma unale nkinga isiqala ukunihlupha sokumane niyobheka usizo ngoba kungenzeka ukuthi kubika nje ukuthi kunenkinga ethile khona enibhekene nayo. Okwesibili, siyazi ukuthi kunenkinga esibiza kuthiwa ama-psychological problem, uqonda ukuthi inkinga ephuma emqondweni. Lokho kungenzeka ukuthi i-trauma ethile obhekene nayo, ucindezeleka ngomqondo, uba ne-anxiety, uba ne-depression. Ngenzeka futhi ukuthi inkolo nezinda, angazi ngachaza kanjani, ukuthi ne-culture, ukuthi ukhule wazi ukuthi lokhu ku-wrong, all of a sudden sekufanele ushintshe wenze lokho nga-add strain, nokuthi ungakholelwa into ezithile mase kufika inkonzo nasekamereni nokuthile.
lokho kuyakwazi ukwenza abantu bebe nenkinga ukuthi besheshe bededele. Kanti futhi siyazi ukuthi amaphilisi athile masiwaphuza engasinika inkinga yokuthi sithathe isikhathi eside ukuthi singafiki kuvuthwandaba. Siyazi ukuthi lokho esikubiza ukuthi ama-antidepressants ayenza le nkinga, ama-antipsychotics ayenza leyo nkinga, namaphilisi achamisa njalo siwabiza ukuthi ama-diuretics ayenza le nkinga, nezinye inhlobo zamaphilisi ezithile ziyakwazi ukuthi kwenze inkinga enjalo. Kanti futhi ukuhlinzwa lapho kwenza ama-operations e-prostate kulimala ama-nerves, siyazi ukuthi lokho kungenza ukuthi kube naleyo nkinga enjalo. Mase uyibona ukuthi unale nkinga-ke, ngoba into emnandi ngale inkinga wazi wena ukuthi unayo, ufike usuwazi ukuthi unenkinga ethini. Kwenziwani-ke? Kubalulekile ukuthi nixoxisane, nithathe isikhathi nixoxisane la uzothola khona usizo, udokotela noma ubani enitholana naye, nisizana naye ngaleso sikhathi. Yindaba kubaluleke kangaka ukuxoxisana, ingoba phela zama ukuthola ukuthi wena ngobhekene nale nkinga isukaphi, umsuka ukuphi. Ungabona ukuthi ngesisikhathi ungagcina uthathwa amagazi athile noma kuhlolwa into ezithile, ngoba futhi ezinye zezifo isifo esithiwa i-prostatitis, la i-prostate yakho ine-infection. Khumbula ukuthi i-prostate athi kuphi, sayabonisana leya diagram sikhuluma nge-prostate. Yebo, leyo diagram ke la enzansi i-prostate yakwazi ukuthi manje ibe ne-infection kuphela, ingavuvukali kodwa ibe ne-infection, sikubiza prostatitis. Makunalokho kwenza inkinga nazo ezithile, kodwa ezinye inkinga ezenzayo iyona le nkinga yokuthi uthathe isikhathi eside ungakwazi ukudedela. I-prostate, la sikhuluma khona nge-prostate nenkinga ze-prostate ngizoyifaka na kwi-link ngapha kwi-description box, khona nizokwazi ukuthi nivakashele naleyo video futhi nibone ukuthi ikuphi isebenza kanjani i-prostate. Yebo-ke siyazi ukuthi masubonile ukuthi le nkinga ikhona, kwenziwa nakhuluma kwahlolwa amagazi, wahlolwa nawo ngoba ne-thyroid siyazi phela iyayenza le nkinga. Ungathathwa amagazi zonke lezi zinto lapho udokotela ukubonayo isola ukuthi inkinga isuka lapho. Mase kuthathiwe konke lokhu kwahlolwa-ke, engabona udokotela ukuthi inkinga ikuphi noma usister okusizayo ukuthi inkinga ikuphi, kusuka lapho uqhubekela phambili. Asikwazi ukuthi sithi uzodlani uzophuzana, ngoba phela khumbula kuya ngokuthi umsuka wenkinga yini, then senizokwazi ukuthi nisuke lapho niqhubeke. Kodwa kubaluleke kakhulu, ngihlale ngikubelesela njalo lokho, mase kuze inkinga zasekamereni isikhathi esiningi isolution ukuxoxa. Awukwazi noma kuba nzima, ngisho ukuthi awukwazi ngoba bakhona abakwenzayo. Makuba ney'nkinga zasekamereni, that's one time la nithola khona ithuba lokufunda ukuxoxisana ngendaba zasekamereni. Kuhle kakhulu uma uthola abantu abakwazi ukuxoxisana ngendaba zasekamereni ingakabi nenkinga. Kodwa make kwenzeka ukuthi kwaze kwafika isikhathi ukuthi kube nenkinga ningakakwazi ukuxoxana nayo inkinga zasekamereni, fundani ngaleso sikhathi, ngoba kuba lula ukuthi makuqala u-treatment kubhekwana nento ey'thile, ukuthi kususe the anxiety nakho konke lokhu okunye umuntu wesilisa engazizwe gowa through khona because of ukuqala le treatment nokwenza zonke lezi zinto. So kubalulekile ukuthi wena nopartner wakho nobabili ngokuhlangana nibonisane, nixoxe ngale ndaba. Kuyanisiza lokho kakhulu kusisa i-stress eziningi ekuthenini kwazi ukubhekana nale nkinga. Khumbulani ukuthi ucansi oluphephile olujabulisayo luyempilo. Ucansi luyempilo. Singadideki sicabanga ukuthi lapho sikhuluma ngendaba zocansi sikhuluma ngendaba zokudlala nendaba zomnandi, because sexual health is health. Ngiyabonga ukuthi nihambe nazi nafika la. Noma ungaka-like ulindeni, please like this video. Bye.